bafana bakithi ningayibhimbisi ikhwaya, otherwise uzolala ubaliwe. Impilo ke ihamba ishintsha impilo iba namazomba zombe ngoba umhlaba phela ulona ithafu. Ngayithola sengene ejele. Yabo ngena kwami ejele angazi noma ngizothi mhlawumbe kwaba ukuphapha noma kwaba ukuthi icala leqiwe endleleni lavula ingubo langene. Angisho njalo ngoba ngayithola sengiboshelwe icala elibucayi imeda. Ngangabizwa ngenkabi ngasho njalo ngoba imeda yenzeka ngibulala umuntu engangaxabene naye. Yabo engangaxabene naye kufika ekuseni la embone ngempela nomama ecekeni ngikhombisa ngena yabo abe hamba yena nendishi yamanzi shona le engingena mangithi nangi lo baba ngazi wayicoshana khona ayicosha phansi yabo angimshaya angimshaya yabo mshaye futhi ngamshaya mfethu wakhuluma yabo sawu kodwa emzini wami sengaze ningibulale wathi sengaze ningibulalela emzini wami yabo ngifuna uqamba manje khona umqondo okungifikela ukuthi ngiyeke le nto ngoba enye into umuyicabanga ubuyilale kodwa kube khona into ethi ayiqhubeka yabo sowudlila icala ngaso sowudlila icala yabo lo nto le futhi lento inomkhwezeli ngalanga yabona ndoda fika eScottburg bafike bangivalele bathi uyeza umseshi ophethe icala lakho kufika omnye umseshi engimjwayela ufika athi indoda kamba kanjani athi ilalela indaba yicala lakho sizwile ndoda athi lalela into ezokusiza manje ndoda yini ukuthi ukhuluma iqiniso uze kuboshwe lo mama ungaboshwa wedwa ngoba uzoboshwa wena yabo fanele ukhuluma iqiniso ukuze kuboshwe nalo mama ngithi mina ngizokhuluma iqiniso lani ngoba ngiyazi kwalento enisho yabona mfethu khona indlela esakhuliswa ngayo uthi icala liyaphikwa ingozi kabi lo ingozi ubona amajele egcwele kangaka nje inesandla lonto angabotha ngiyacela yabona umuntu uthi uyambheka ukuze makuhlangana amehlo mhlambe khona unembeze ezomshaya manje uyambheka vele abheke phansi akasafuni ukuthi kuhlangana amehlo wami nawakhe yabo khumba ukuthi lo mama akaboshiwe njalo ngithi lo mama akaboshiwe njalo hambe ngigibele ibhoksini lofakazi angipheke inkantolo angipheke umshushisi angipheke ucaca ukuthi ulimi lwami selimbaxambele manje selixovekile ulimi lami manje sokuhlangena ulimi nomqondo manje kuphithene manje yabo sengiyazibopha kwayimina kuye yayibona lo nto le lingilahle icala bakunika ngakhe banginikeza ngele meta banginikeza u-life sentence nge-attempt murder njengoba ngangamshweba balifakile kumina ukuthi lami yes nge-attempt murder banginikeza u-10 years sebeke bangishupa indaba enkulu ufaka la ishupha uma uyanqamuka uexplain for labafana abancane abacanga ukuthi lento umdlalo le kamshefana ngamuzwa nje umfana omncane ethi ngizokushaya mina ngihambe ngiyoboshwa ekhuluma into angayazi ishuphu balifaka la bakubopha la ngemuva bakuqoyisa lona ekinyela ukuthi basitshela mangabe usufuna ukukhahlela ngonyawo ukhahlela ngonyawo ushayela isign masufuna ukukhuluma ufuna ukuzwa ngomzimba or ngemadlebe mawufuna uzwa ngomzimba uzogaga le nto ke vele ihlukanisa umoya ngani umhlukanisa umoya nomhlaba noma nomzimba noma na uvela uzwe ukuthi uyaqinisela uzwe ukuthi ayikaqala ukhahlela ndothi usufuna ukukhuluma ayaqale ngathi hayi angifuni ukukhuluma kodwa wonke esibhedlela la ngaphina ngathi bathi siphi isibhamu athi ayisikhona sihambe siyosilanda ngifuna uqamba manga sahamba sasilanda sahamba sasilanda libove lakho ngafika isibhamu ngasikhipha ngabanikeza isibhamu same spam semeda same spam semeda asho bathayi ndoda usebenzele baba ngishaya ithombe ke mama lo mama lo wafika azongibona afike lo mama azongibona kodwa umngane wakho ukwenza nje ngehlisa umoya ngithi mina hayi kodwa ubonile ukuthi ngikhavile ngikhiphanga athi hayi khuleka makuphuma imali izophuma ngaphi imali njoba unje makuphuma imali
ngizokubheka la ejele ufuna uzama maphi la khuluma into engahlangana nje ngibona ukuthi lo mama lo ahamba sengifike ejele elikhulu-ke manje ngingena kwenye section okuthiwa isi-3 lapha yayiwezivile engifike la ngingena eselini imphethe ngaka imphethe la ku-50 labantu ngizohlala nabo labantu yonke leminyaka labantu abawu-50 ayingitholeke abantu abayigebengu ejele-ke bangibuze ejele ngama-26 ngama-28 bayayicela manje ya bayicela manje ndoda kanjani nakuba ngengixele kakhulu enombolweni kodwa ejele bengihlala nama-26 ophile nabo phile nama-26 ejele phile nama-26 ngabona kubuzima bejele ngithe ngisanda ukufike njengoba ngifike ngo-October eWestville kwaNovember ngoDisemba kwaphakanywa ejele kwachitheka igazi iseshwa ola jiki ijele libuye lijike kwaZwane shayiswana iyitimela ejiki ijele kwakhona abajaha umphathi wejele ngembese kwaba nje nomsindo omkhulu maliseshwa ijele esectionini engiyona saseshwa ngabanjwa nefoni ngibanjwa nefoni nomnye umngane wami esinaye kulento yokubopha kwabanjwa nefoni saqoqwa sawuvalelwa emakhulukuthu nalabantu akade bekugwaza abantu sifike egatini yakhona lamaphoyisa anqaba ukuthi singene athi lamaphoyisa no labantu kade bela nje labantu banqatshwa niba yisaphi manje ithi esithile sipheleza umphathi wejele sewithi asibalethe bathi labi man sibize umphathi wethu nathi nimchazele bambize eze lo mphathi abuza ukuthi indaba bamtshela athi awume ngifonele khona eWestville fonela khuluma aqede athi hayi madoda ngiyanithatha kuthiwa nina ayanilungile kakhulu kuthiwa nina nilungile kakhulu iWestville neyona le transfer yeni icelwe ku-regional commission hayi bathi suka bebengimemeza number 10 akazi ukuthi ngise-number 10 ayingitshulele ngoba ngami ebiza number 10 ubiza akani ubiza mina ngise number 10 leli kodwa ngibonanga mina ngisathi ngifika izolo ngithi ikhanda lami liyaduma yabo athi suka besho athi wena mfowethu ufika izolo latambama ngimemeza wena ngivela mfowethu athi mfowethu abozwa kumemeza kuvumelekile ukuthi sikhulume simemezana sisebenzisa i-toilet yabo Ngishimina kanjani isikibuke wayebhongweni ngishimina kanjani balokhipha amanzi afuna ukhipha amanzi ufaka ikhanda la sokhuluma sozwana yabo ngishimina mfethu ngizobuye ngibone yabo ngishimina okay ngicabanga leyo ukuthi ngizokhipha amanzi la i-toilet ngikhuluma angizwa kahle yabo bese yangena lo baba angiqaqe kodwa ungiqaqa ilokhu zeyodwa sale ngala kunesiqhekila esinensimbanyana abese kufasa lo zankoso la ukufasela shushu uma ngisukuma ngikwazi ukuya kulo mama yabo uzoshiya sobabili ethi hayi ngifasa kahle yabo fa ngingabe nayo icontact nalo mama kubukhuluma nje hey asimaro kusalayo lento it's an organized crime ubuke wedwa kulento isimo sika mama wagcina kwenzakalana umama ke nje ngathi ngikhohle emqondweni mabe ngibuza kwi-parole board i-parole board ake ngitshela iqinise ngitshela lona mangitshela i-parole board iyabuza manje lo mama lo ucabanga ukuthi mawuphuma umenze njani mina ngifuni nokumbona ngifuna ukusondela eduze kwakhe angazi athi khona engimenze yona noma ngimsabisile mina ngiyazisola mina ngokubhayiza kwami mhlambe nawo lento yabangani angazi ungambona kanjani umngani ngempela kodwa mina sengiyaye ngithi into umngani ayikho manje yabo into nje umngani ngiyafunda mina personally kule episode ngiyafunda yabo into umngani engekho kusekhohliswana nje into engekho iqiniso lobungani alikho mina ngiyibone ngamehlo lonto yabo